Mhlambe sithini la uselapho nje mfoka nondaba. Mhlasimbe sithini ngalento yokuba wena nalento yokukhupha ukuthi mhlasimbe kunovuyo Mkwena. Kuno Brenda Fassie. Instead sokuba wena bese uthi hayi ngoba ngabona usisi Brenda ngifuna ukuba usisi Brenda ngicule njengaye. Mhlambe ikhona yini indlela enza ukuthi uye phambili kulonto enjalo. eSouth Africa ngicabanga selo ngakhula nje imngaka nje ngisho umfambo namba uzokhumbula. Yes. Kwaba khona usisi Rebecca. Yes. Simbiza ngosisi ngoba siyamelama thina. Malope. Yes. Waqhama nesitayela sakhe. Yedwa sasebenza. Bangaka abanye Rebecca bakhumbulayo. Abavumbuka all over. And baphi today. Yey, Wena use onikezwe sebashabalala. isikhundla noma igama lokuba udoctor. Yes. Rebecca Malope bakhona yedwa emlingiselo wathola wafika to that level. Yes. Usanda kuthola I think iorder of iChamanga from president. Yes. Ngenxa yekhono lakhe elalinikeze yena. So futhi ngamamazi ukophisha omunye umuntu. Mhlawumbe khona bazothi kuyabasebenzela. Kodwa akuyonto ophiwe yona leyo wena. Yes. Thole yakho ungenzeka ifane ngengozi nomunye umuntu ngenzeka. Kodwa izama ukuyithola wena ukuthi ubani. Yes. Ngoba usekhona already uRebecca why wena ufuna ukubuyena. Walingisela uzolingisela ngisho nabafana. So usubona ukuthi abantu eSouth Africa besinale yonkinga namanje ngisayibona futhi namanje sakhona kodwa abanye abantu abayinkinga kuleyo nto ke o producer. Yeah uthi mawungena e-studio usounda kalendlela bakushintsha. Oh yeah bakwenza uvuyo. Bathi sijaha ubani ngoba mhlambe wathi usebenza naye baxabana bamxosha bese bejahana emarket. Kanti bakulimaza wena. Bakulimaza wena njenge-artist njengomuntu ophiwe lesiphiwe sona is original. Ukhona umuntu mfowethu ngizogwema nje ukumusho ukuthi ubani naye waqala momazi zozo ngikhuluma ngobani wayilandela uvuyo kakhulu wamlandela nje sambona unekhona kodwa sangamthanda njengovuyo uthe mase yabo manje kusewena ke manje ma greater ke manje ma greater yeah ima ngizwa ukuthi abantu sonke lesikhathi uthashile ubuyibambezela so kubalekile ukuyithola wena uyofana nomunye umuntu ngephutha hayi kodwa ngoba ukuthi wena unenhloso ubunenhloso ukuthi ukopishe yena enye into emnandi ngomculo ukuthi uyaba umlandeli ka Hugh Sikela kodwa ungafani inhlobo naye mosuzwakala stage uthothi umlandeli wakhe 100%. Yes. So uyakwazi ukuthi uthathe leyo energy yakhe but kodwa wena ungabi uyena ngoba nawo ne yakhe fingerprint ofanele uyishiye nje. And abaculi abaningi abaphumelelayo lokhu singakubanga nabantu abaningi yilabo abayibona. All over the world. The more original is the more it works for you. Yes. So angazi ukuthi umuntu ngathi ulingisela omunye ngoba ethi wenzelani. Maye le nto futhi yenza ngathi sigcine sesishodelwa abaculi because uma uthi uyafika esitolo uthola imenye eyodwa. Yabona. So ushona ngala ufica uvuyo ushona ngala ufica uRebecca ushona ngala ufica uDavid Masondo. So kanti abantu bayidinga into enje. Yeah, unique ukuze phela umculo ukhule njalo uma ungabuka ama Black Americans umculo wakhona uhlezi usemgangathweni because benza sure ukuthi mabe release into eyolalelwa nayisizukulwane nesizukulwane bayithatha serious into indaba yetalent ngokuthi bona ke baba nenhlanhla ukuphila ezweni elakwazi ukuthi li-invest kulento ekuthiwa ama-institutions okuthuthukisa ikhona. Yes. Noma ngabe uyi-rapper lapha usuke yiyekela ongafuni ukufunda ngoba iy'kole zabo zisezingeni elithe thuthuku ngokwama-resources ekutheni umuntu bamtrain noma ngabe uyi-actor ama-resources ukuthi umuntu afunde kubona ngoba namanje izinto ey'ningi esiy'funda ku-YouTube izinto ey'qhamuka khona i-majority yazo. Yeah, so now baba naleyo nhlata but akusho ke thina ukuthi kufanele sidembesele ngoba ngiyakhumbula enye indoda eqhamuka eCanada yake sithethisa kabi la eSouth Africa ithi niyazi nini ukuthi yini eniphiwe umdali ikhono meaning eli raw content why nizama ukulingisela abanye abantu ngezwe ngiphoxeka kabi lapho ngabuyela emuva ngacabangisisa kahle ukuthi hayibo uthi nomuntu uthi ayikho ikhono izinto ezi original ziqhamuka la
eSouth Africa eAfrica yes ithini bona bese beyithatha bayifake imshini kuphela wathi into esinayo thina sinemshini asikwazi ukucula asikwazi ukudansa asikwazi ukurapper wa-analyze ke ngoba was-analyzela uBeyonce indlela adansa ngayo wasitshela ukuthi ama moves wathatha which part of iAfrica wa-analyze irap ke ngicela isitori sakhona siyaziwa ke izakha namahuba kwaZulu laba direct mina bafika la DJ obeqhamuka eAmerica they were inspired by ukubongela kwamakhosi ngesikhathi insizwa icula ihubo noma ngesikhathi isigiya or nozisho izakha base beqhamuka nerap so usibuza ukuthi why siyiqaka le yanto ke thina sivele sino original so yeah liyangithinta kakhulu leliphuzu labantu aba especially intsha engafuni ukuzibuka yona ukuthi yini esinayo kwiculture what even worse mfowabo nami nento engicasula kakhulu yes eSouth Africa kunama languages ekuthiwa official 11 asikhipha u2 ngamabomu okwesingisi neAfrikaans ngoba originally banenhlesi yase Europe yes we have 9 yeah original indigenous languages ase Africa yes lo 9 representa izizwe and isizwe ngasinye naso sinama subcultures aso amaZulu kukhona amabhaca kukhona abale moya ngako Mozambique kukhona abakanangoma kukhona umzansi kukhona izinto eziningi and lezo zinto iyouth ayifuna ukuziexplore it go there kuleyo culture ithatha izinto engayisebenzisa yes so kuningi engafanga ngabe siyawenza but esingakwenzi mhlawumbe igenge ayazi mhlawumbe asiyitsheli ngokwanele yes mfowethu ayiwashaya mfokano ndaba sihlelike la kwiDasen uGalaxy TV nomfokano ndaba sicacisa nje ngezinye zezinto ngoba uyena umuntu osemkantshubovu lezi zinto ecacisa ukuthi uma umuntu omusha ikuphi idirection efanele kuvuka uyithathe uyilandele njalo sibabonile abaningi ke bezenza uvuyo abaningi bezenza uRebecca Malope uthi ke namhlanje ke akukubo wena uzifuna italent yakho ukuthi ngama-apply khona umthoso wambo nambi ke sesophuma ngangena ke lapha nepage lethu YouTube channel usubscribe ucopy upaste njalo sesophuma nje mfowano ndaba ngifuna sigcizelele mhlawumbe uthi ukubacacisela ukuthi istudio ne-distribution ne-marketing bahlupha kakhulu abantu mase bephethe amacwecwa kwazi ukuthi nje mekwafika la eDMT Studios hawo sewinile sewuzwakala ekhala ngisho koZimbabwe nako-America uzwakala eqhuma emoyeni so mhlambe lapho ngakuthi usihighlightela nje mfowethu esivala ingoma uma ufuna ukuyenza noma i-album engiliyanise ngengoma ngoba business lomculo limayelana nengoma eyodwa empeleni uma seziningi kuthiwa i-album uyayiqamba uyayibhala wedwa lapho sithi studio ulala noma ngabe kuphi la ukhona yes uma sowufuna ukuthi izwiwe abantu ngokohlelo lo recording sithiwa i-producer production uze studio njenga la ekhaya so ikhipha lento kade uyiqambile engaphakathi kwena ngenzeka ibe insimbi noma ibe ama vocals yes uma usuwenzile lokho usubuya nento ne physical form of ingoma ngenzeka kube physical form USB isefonini yakho kodwa umuntu useyawazi ukuyizwa lento eqambile now ifika kanjani kubantu abaningi seyinjalo distribution iqhamuka lapho yes isikhathi namhlanje into engirecommenda mina ukuthi iya online usearch ama music distribution companies akhona ufunde ukuthi asebenza kanjani ngaphambi kokuba ujoin usuzokwazi ukuthi mase ubanikile lama distribution companies osutshela abantu ukuthi uma beyifuna ukuyithenga noma ukuyilalela ngoba bakunikeza option lokuyilalela streaming uyithenga i-download sungatshela abantu na inkinga ke ile yokugcina oyibekile marketing or promotion ufika kanjani kubantu abaningi ukuthi baze bakhethe yakho leyo mfowabo nabe ngafuna elinye hour la ngelinye ilanga ngoba nayo ijulile kodwa ke into engayirecommend manje yenza sure ukuthi uma usukwenzile konke lo ngikubalile bese kuze ku promotion or marketing tshela abantu obaziyo abakwaziyo qala yes yebo abanye ngeke baze bakuthathe serious kodwa
Kuye kube kuhle ukuthi uqale ngabo ngoba mowenze njalo bathi uyatesta ukuthi into yakhe iyasebenza uma isebenzini. So nombani ohlangana nayo nje by the way mfethu nginengoma ngicela ukuzwisa yona noma ngicela uyi-download. Manje social media umuntu kuyenzeka abe nabangani uthotha ubazi personally. Lawo bantu mebeyilalela into yakho bazolalela ngokuhlonipha. Ngoba basuke bengakwazi mhlawumbe abakwaziyo bangakubuyela phansi mhlawumbe. Yes. Bese kuba ukhiye lento esishoda ke manje imikhona indlela dlala live. Yes. Ayikho into eattract umuntu ukuthena athande umculo omunye umuntu rather nokumbona wenza kanje. Enza nje. Ngomunye ohluphayo mina mohamba nami ngadlula abaculi bedlala esradini angidluli. Angidluli ngababona noma 5 minutes. Yes. Ngoba mhlawumbe ngenziwe ukuthi ngoba nami ngimusician ngifeel like uma ngimdlula lento ayenzayo ngathi ngibukela phansi ngathi ngingama ko ngimshayeleza lithi ethi good phanda nami ngidlule kanjalo but abaningi ahlangana nabo kanjalo ngaze ngagcina mhlawumbe either sengizwana sengama fans abo. Yes mfowethu. Siyabonga kakhulu mfowethu Nondaba. Mhlambe sesiphuma nje mfowethu umculo wakho mhlambe utholakala kanjani? Into engcono ukuthi usearch uPet Zondi. Yes. Google Google yeah ngoba uthola zonke nami ngimangalise ngibona kwezinye indawo nala yeah mo search for Pet Zondi uzokwazi ukuthi uthole lapha. Yes, so search ingoma ethi Chathanzipho. Yogcina sikhiphile Chathanzipho. Madoda kuno L eqaleni li Chathanzipho. Yes, ngifunda ukukhuluma iSwati. Yeah. Siyabonga kakhulu mfowethu Nondaba. Angazi noma mhlawumbe uthanda ukukhipha inamba yakho ocingo mfowethu. Ngithande ofuna ukukhuluma nami social media ku Facebook kakhulu. Yes ungashiya ama details ku Facebook. Yeah nje inbox yona ngisebenza ngayo. Okay. Siyabonga kakhulu. Sibonge kakhulu ukusihlonipha mfowethu Nondaba nethubo osinike lona mfowethu ukuthi uzosicacisela ukuthi ubani mfowethu Nondaba njalo njalo. Sesivala njalo ke umthosi wambonambi lo osethi Khumu benomfowethu Zondi uphethe umfowethu Zondi owaziwa ngompolo kwisilomzansi. So cela ke ningene nisubscribe and copy and paste njalo ni support abakwethu. Niqhubeke nokusupporta njalo ukuze nihlale niqhubeke njalo nithola izinhlelo ezinhle nezinye zezinto ezonisiza. Nibonileke bekuye kufike nabanye abefundisa amakhansela njalo lokho kwenza ukuthi yonke into oyifuna uyithola eduze kwikhasi lethu. Sibonga kakhulu mfowethu Nondaba lakho lokuvala. Ngiyabonga kakhulu. Support TV le. Yes. Siyabonga.